uMax Makhanya uthi uye otshele indlulamithi ukuthi ixoshe umfundisi uThulasizwe Buthelezi obengundunankulu wakwaZulu. Usaloku uqhubeke njalo umkhankaso wokuboshwa komastende abaqashise ama-illegal foreigners kuleli. Kanti iYoni Steaming Herbs yakwaNdonga zamanzi ithengwa ubuthaphuthaphu abantu besifazane abaseyintweni. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News no TK Zuma, sanibonani. uMax Makhanya uthi uye otshele indlulamithi yamakhosi isilo uMisuzulu kaZwelithini ukuthi sixoshe umfundisi uThulasizwe Buthelezi kwesobundunankulu wakwaZulu. uMax Makhanya uthi lokhu asikuthathe njenganesifundo sokuthi into masikhulunywe yibo bengoMakhanya ayishaya eceleni futhi iyenzeka. uMax Makhanya uthi uyazi uthi yekani ukungabaza amandla akhe. Uthi hlukanani uthi nje kulabo abasangabaza amandla ami ngibahleka insinini ngampela abangakazi ukuthi thina siwo Max Makhanya uma sesikhulumile into uthi ngasitshela isilo ngasitshela. Uyazi ukuthi ngisho ubaba wakho okuzalayo ngisho ukuthi ubaba omncane noma uba ngeke ukuthi ngamtshela ubaba ngamtshela sho ukuthi uMax unamandla okutshela indlulamithi utshela ingonyama uthi ngamtshela ngathi akamxoshe yayi sazalwa nabanye sofa nabanye dubula magazini zafa indlala hayi sixolise nansi lempungushe yakwaMakhanya. Akenseni la emavideo nami kunevideo la khona ngaqonda ngqo ungangezwe lakhe indlulamithi yamakhosi ngayitshela ngathi ayixoshe uThulasizwe Buthelezi. Ake ubhekeke ukuthi after sikhulumile thina singoMakhanya kube sekwenzakalani kuye uThulasizwe Buthelezi. Lokhu ke kuyisifundo ekumele nisifunde nje ngami ukuthi elamizwi alilingani namazwi enu. Makukhulume mina kuba nomnyakazo kuba khona okwenzakalayo. Usaloku uqhubeke njalo umkhankaso wokuboshwa komastende abaqashise ama-illegal foreigners emizini yabo. Lokhu kwenzeka emva kokusabalala kwevideo eveza ugogo omdala yazi ugogo omdala kanjani eboshwa amaphoyisa Nkosi yami isono. Uyazi abantu base South Africa bayifunde lento. Awukwazi ukucashisa isigebengu njengoba sithi ba-illegal labantu eSouth Africa. Umuntu o-illegal umuntu ophula umthetho. So wena uma uzomcashisa uqashi ufuya isigebengu wena kwakho. Should you are defeating ends of justice. Yayizwa lento amaphoyisa umthetho uthi awusebenze kanjani wena ufuya isigebengu sirenta kuwena. Abantu abahlukane nokuqashisa ama-illegal foreigners abayeke ukufuya ama-illegal foreigners zonke nalezi ipaza umphakathi uzothi mawusuku udini vele uyishise lezi ipaza kushe konke nomuzi wakho. Abahambe uma sithi abahambe ba-operate eSouth Africa ngokungemthetho abahambe bakwethu. Ngoba uma bengahambi ubafuyile wena uzochaphazeleka phela nawe ngoba nawe kusho isigebengu phela ngoba uthatha imali esigebengwini. So nawe ukwenza isigebengu lokho sixolise nanti udaba. Ugogo uberentisa abantu bangaphandle abangenamaphepha inqwaba abantu bangaphandle batholakala emzini wakhe kade barentisa omunye nje waseMalawi sim-interviewile la edlula washo ukuthi akanalo ngisho nepasi. So bambophela lokho ugogo ukuthi ubephethe abantu bangaphandle begcela umuzi and bengafuni ukubavulela kade kuthiwa bavule kwaze kwaphoqa ukuthi baphoqa ukungena. iYoni Steaming Herbs yakwaNdonga zamanzi isaloku ithengwe ubuthaphuthaphu abantu besifazane abaseyintweni. iYoni Steaming Herbs uyazi iYoni Steaming Herbs iyamakhambi njena adidiyelwe ngokwemvelo asiza abantu besifazane aclean isibeletho uyastima yabo uhlale kuphe kwayo ngesikhathi iboiler yabo ikhuculula konke ukungcola ziningi kakhulu izinto ezenzayo engiyithanda kakhulu iphathi yokuklineka kwesibeletho ngesikhathi ustima ilokhuzana inensika iyastima but ngiyayibona iYoni kunelokho iYoni ethengwa kakhulu ke kulezi insuku. Ngifuna ukukhuluma ngama-oral salts. Ama-oral salts akwaNdonga zamanzi asiza kakhulu ekukwazeni ukuthi uyi-cleanse. Bakwethu sihlezi sibhekana nezinto eziningi usuku nosuku awukwazi ungawuclean umzimba wakho umzimba udinga ukucleanswa spiritually so
Iyona steaming herb yakwandonga zamanzi yehlisa izimpawu zokuya esikhathini ezifana nobuhlungu besisu. Isiza ukulawula umjikelezo wokuya esikhathini nokulinganisa amahormone. Yandisa amathuba okukhulelwa. Yehlisa ukuvuvukala emva kokubeletha. Isiza ukunciphisa izimpawu zokunqamuka kokuya esikhathini phecelezi imenopause. Ihlanza ikhuculule isinye kanye nokunye okuningi. Ama-Ora salts akandonga zamanzi asiza ukuhlanza nokukhuculula igazi lakho ube nogazi kanye nokunye okuningi. Xhumana nathi kulezi nombolo ezingezansi. Kwandonga zamanzi, we are healing the natural way.